Ngithe ngizonika nansi enye induku zenu zivaliwe la ukuthi zingavuki kwanhloko, zivaliwe nje. Ngabe uvalwe umama, ngabe uvalwe intombi ukuthi ingasebenzi. Nakho-ke uzoyivula njengamanje. Uthwala itshe, isicunga sikaTikoloshe, umavula kuvaliwe, ishongwe, isivumelwano, uvala amazibuko. Uyakuhlanganisa nje bese uyakushisa okunye, ucabe urawunde ukhalo, omunye ubilise, uphuze half cup kabili ngosuku, omunye uyachatha imaki mhlambe kabili esontweni. Izokusiza-ke le, izovuka induku, akukho lapho ezokhetha khona ukuvuka. Uma uyifuna kumina, ngiyayiqaqa mina imizi yamadoda. Uma uyifuna kumina nje izokwenzela le nduku ngo-700 uma uyifuna kumina, ngoba usuhambile induku yakho ayiqaqeki. Izoqaqeka-ke la. Siyabonga.